Hey Magic. Le mamba mfowethu. Manje uyabona mfethu ukuthi isimo sendlala sidlangile mfethu. Manje singenza kanjani ukuthi sithole imali esheshayo? Mfowethu awukho isibhejilotho. Isibhejilotho. Ayingeke mfethu Magic mfethu. Ilotho ithatha kude mfethu. Ngona sithumbe abantu. Sithumba abantu mfethu. Ngibona ngcono. Kuyosiza ngani? Oh. Bese sifonele umndeni wakho umuntu sithi ukuze simdedele. Yeah. Abalethe ucharete. Balethe imali. Iplan lo right. Yeah, iplan. Le mama buk. Imali sokuqala phela liyafana. Sambamba. Asiqale ngayo. Siqala ngayo. Sip. Hayi nasi. Salman. Salman masip ano. Isivukile iqaba yebo. Asiphaphe. Nobani? Posoya kwani? Nobani? Sifuna imali azosibuza sifuna imali. Uyafunani? Ufuna imali? Sifuna imali. Ifuna imali? Sifuna imali. Sifuna imali sifuna imali. La kumi nifuna imali? Sifuna imali. La kimi ngithole ngisho usheleni. Ungasikhulumela ngosheni sifuna 5000 sininte abashena singene ngosheni sifuna 5000. Akukhona ongazi ngicela nomba eninikeze lo mali. Kodwa mina anginatwa. Hayi wena fana ukhuluma uhlala nobakini. Ngihlala nobhuti wami usinqaba. Yakuthi lo bhuti wakho usinqaba ufaka inamba yakhe la. Umfonele manje faka inamba yakhe. Ciphisa. Nazo. Hello? Sho, ngikhuluma noba. Wandoda kubalekile ukhuluma noba. Kubalekile. Hayi mama ekhuluma mina. Wandoda kubalekile ngokuthi letha la imina kumele ukhulume nalo muntu. Sithumba umfana wakini la sifuna. Hayi maqedele mina indaba. Buka lana wesinqama. Sithumba umfana wakini omncane la. Manje sifuna imali engango 5000. And ungayikhiphi le mali, ngeke simdedele lo mfana. Ngabe phela ningisiza lapho. Ngene imdedele. Yazi ngicela ngisize. Vela ninimondle ningiqedele usizi. Vena nami ngiyahluphekela. Ngithathe nje ahlala nani nomphela anginankinga naye. Ashonga ukuthi sizomondla. Uma ngaphela u3 hours, lo 5000 ungawukhiphile, sizombulala. Ngizombulala? Madoda. Hayi ngiyabonga. Mangabe ningibulalile, ungcono ngibulawe sibhamu nokuthi ngibulawe endlala. Indoda, zama noma u2000. Lo mfana uyasibhedela phela la. Zama noma u2000. Zama noma u2000 ungazange ngibhedela wena. I-choice madoda ikunini. Is either niyambulala noma niyaqhubeka niyamondla. Ningangikhulumeli umsangano mina. Hayi kade ukhuluma. Sho ndoda. Ngazosibhedela zama lapho noma u500 noma u500 nathi sihluphekele la sixayekeni. Ngala lokho siyambulala zama noma u500. Madoda into ezongisiza ukuthi ningibulala. Nitshela ubhuti ukuthi isidumbu nisibekele. Ngoba ekhaya ngeke ngithole lutho. Yabona madoda lento kuze izoxazuleka kahle. Enzani kanje? Lo muntu makuthi animgcini, vela nimdubule, isidumbu nisibeke noma semgwaqeni mina ngizofika ngisithathe ngimngcwabe namhlanje ntambama ngoba ngenithole lutho. Hayi le mama. Athi sineking. Umfana lo uza simbulala isidumbu sitshela ubhuti wakho ukuthi sisishiyele. Nobhuti wakhe naye usho ukuthi same uza simbulala umfana simnika isidumbu nizosingcwaba ntambama namhlanje. Into esizoyithini lo senza kanjani lokunje? Futhi ubhuti wakhe hana ndaba nalo mfana. Futhi hana ndaba. Asimdedele phela futhi asinayo choice. Singayithola ngemali. Sekwenza kanjani? Futhi ubhuti wakhe hana ndaba naye. Asimqaqeni ayikho esizoyenza ukuthi ngibale ucingo. Ngitshelile ukuthi ekhaya sayihluphekela. Ngcono ningiqala. Asinalutho. Yawazi lutho? Asinalutho. Ekhaya sayihluphekela nje. Ngikwazi umuzo ohlupheka kanje mina. Goduka mfana wami, into esizoyenza nathi. Hayi, sihlulekile ke namhlanje. Madoda, ngoba ningithathe emgaqweni anginalutho. Anginandisha imali yokuyekhaya. Cela ngiyezana noma 10 rand noma 20 rand. Le mamba awunawo noma u10 noma u20 lapho Unawo 10. Ugcina kodwa. Awuyiniki intwana kulungile, iniki intwana. Elithi ngibamba mina inkunzi, kodwa nahluleka. Kodwa uba ubambe nini inkunzi? Na u10 rand wena.